Ngibingele babukele emakhaya igama lami ngikwazi wakhe ngoThobisana kaMthembu. Namhlanje ke ngithi ngiphethe insizwa yomlungu esuse umsindo lapha kwi-social media. Ngithi ke namhlanje ake ngixhumane nayo sizoxoxisana nayo ngoba ithi yona iyinkosi yabelungu. Sifuna ukuyizwa inkalakathi ukuthi ihamba kanjani, ithathaphi lento nokuthi isizulu isazi kanjani. Ngithi ake ngixhumane nayo. Nkosi yami, kunjani? Ngiyaphila mfowethu. Ngithi ake ngiqhamuke namhlanje ngizokubona. Ubani uMEHLEMAMBA? UMEHLEMAMBA umfana omlungu bambiza ngoStefano Dimaro ngesingisi. Uqhamuke Hillcrest KZN. Bangibiza ngoKhilisi ngesiZulu. Khilisi. Yeah, iKhilisi. Ubani uqamba leli gama? uMamngidi osebenze eKhalami lapha. Yena wanginikeza leyo gama ngoba kade ngithanda ubuka isibaye. Bangibona isangoma lapha ulo sangoma wakaZungu. uZungu. So mina wangithanda kakhulu bathi uMamngidi uthi hayi cha weStefano uyathanda uMEHLEMAMBA. Mina ngithi ya usho ukuthi cha umele usuthathe leyo sibongo sebenzisayo. Mfowethu. Mfowethu sibukile lapha einkundleni zokuxhumana. Inkundleni zokuxhumana uthi wena uyinkosi yabelungu. Hayi vele ngiyona inkosi yabelungu. Nami ngizokuvuma ukuthi ngiyinkosi yabelungu. Nabalandeli bami bazovuma. Nangu umlandeli wakho. Okay. Mfowethu siyabona abanye abelungu abayizwa kahle lento. Kunabanye angeke ngisho ukuthi basusa umsindo, but babe nokcomplain ukuthi no yazi wena umncane lento oyisusayo ayikho right nokuthi mhlambe uqhamuke kanjani uzuthi wena ucabanga ukuthi wena uyinkosi yabelungu futhi uyasazi isiZulu and isiZulu usifunde nini kanjani mfowethu kwenzeke kanjani kahle mbona labantu abamdala mele bahlisa umoya kancane ngoba ngiyabona ukuthi bayajaha nje ukwenza ama video kahle abalandeli bami ama followers bathi mina ngiyinkosi yabelungu bathi mina ngiyinkosi yabelungu ngoba isikhathi eside kabi ukuthi ngiyawenza ama event manje staying up until 2 in the morning wenza ama event jabulisa abalandeli bami shutha nasisithombe so it's not ukuthi mina wangisho ukuthi mina ngiyinkosi yabelungu abalandeli bami bayisho abasho njalo yes mana ke bhuti wami bathini ekhaya wena umlungu abazali bakhe abelungu usifunda kanjani isiZulu and bakumukela kanjani bona basikhuluma isiZulu usifunde kanjani isiZulu kade ngifunde isiZulu la ekhaya ngoMamngidi then okuMamngidi osebenza khona la ekhaya usebenza la ekhaya then usho uMamngidi uthi mina ngimele ngifunde isiZulu esikoleni so yena wakhuluma abazali bathi okay akusona inkinga okay sizotshela isikole ukuthi uStefano uzofunda isiZulu okay umama nobaba basazi isiZulu cha kodwa ngiyangifundisa uyabafundisa okay uyawuthanda bhuti wami uMaskandi siyakubona kakhulu ubhizi kuMaskandi kwenzeka izinto usukukhona imuphi umculo omthandayo mfowethu kahle njengamanje anginaso ngiyathanda nonke wonke umculo okay but iphi ingoma oyithandayo nje uthi uma uyizwa kahle uthi iyadlala njengamanje likhona ialbum ngithandayo kakhulu it's not ifavorite kodwa ngiyathanda njengamanje unto encane ubuye enkomeni okay ubuye enkomeni insizwa le yahlukanisa unyaka le ngoma uthi wawuthembeni wawuthembeni mfowethu siyajabula futhi siyabonga ukuthi ufike kweSelect Africa TV and mfowethu ngibone abanye abelungu futhi bengayizwa kahle le ayi nami ngizwele awuyichaze mfowethu ukuthi ubenjani kubona and abaku-understand ukuthi ayikho ngempi lento futhi nje ingoba nakho abalandeli bakho bekubeka as wena uyinkosi yabelungu kahle ngizokusho ukuthi bona mele bahlise umoya kancane abehlisa umoya kancane hlisa umoya ngoba kahle it's been 3 years manje bangibiza ngoNkosi yabelungu but all of a sudden ngoba wangenza ivideo no DJ T ngidumile manje bafuna ngenza ama video ngithi cha wena kuyona inkosi yabelungu uyisho kanjani lokho yabona all of a sudden so ngifuna ukutshela bona if they are watching ivideo ukuthi it's been 3 years manje bangibiza ngoNkosi yabelungu so ungacabanga ukuthi uzofika ngensuku eyodwa uzodlula uMEHLEMAMBA nje okay esikoleni MEHLEMAMBA esikoleni uyafunda and abantu bakubona abantu ofunda nawo izingane ezinye ziyakubona mfowethu bakuthatha kanjani
uthanda umaskandi, uthanda isintu, Yeah. ukhuluma isizulu. Bakuthatha kanjani and bakhona abantu abamnyama ufunda nabo Yeah, likho. and bakhuluma isizulu. Yeah. So bakuthatha kanjani esikoleni mfethu? Injani i-relationship yini nabo? Othisha bakubona ukuthi wena udumile ngoba ngicabanga ukuthi bonke bayabona manje kuma social media. Kahle abantu abamhlophe lapha esikoleni sometimes bathukile nje. Bathukile. Base bayabona ukuthi ngigqoka isiphandla naye ngihlala nabantu abamnyama. Hleze bayangibuza ukuthi uhlalelani nabantu abamnyama. Umele usufike uhlale nathi. Mina ngithi cha ngiyathanda bona. Ngiyathanda ukuhlala ngikhuluma isizulu. And then bathukile base bayabona isiphandla. Bacabanga abelungu bacabanga ukuthi into ohlangane nemzulu umthakathi nje. Ngifuna ukuza kulento yesiphandla. Ngithi ngisazoza kuyona ngiyajabula ngoba usuyifakile. Isikhama kanjani? Imbeleko. Umaluma wawenza imbeleko. Bakwenzela isimbeleko. Okay, uyashisa impepho futhi. Ushisa impepho emsamo kubiza abadala manje. Uhamba kanjani? Siyaxoxa ngifuna ukuzwa kahle and ngifuna be-understand. Ya ngiyashisa. Mase uyakhuluma namadlozi. Amadlozi uwabisa. Yeah. Hey. Hayi mfethu uyazi ngiyathokoza futhi ngiyajabula ngoba ngiyayibona ngathi uyayazi lento futhi hayi nokuthi ngathi uyayazi le. Ngiyajabula mfethu and into engiyibuke nokuthi into ngeke ngabona ubaba ushoba lembuzi. Ubaba ushoba lembuzi engicabanga ukuthi usemncane futhi usemncane but insizwa mina engicishe ngiyayazi yona kudala ebengazi ukuthi hey lo mlungu okhuluma izulu. Ngeke ngabona naye ethinteka. Uthini ko baba badala? Uthi no abehlisa umoya uthini? I don't want to be rude kodwa basemdala kodwa banomona nengane. Ya iyona ngizokisho ukuthi kumele badedele ingane ngenza into yakhe nje. Usemncane uMehlemamba. Sazokhula ngisazoduma nje. Usazoduma. Bona they need to dedela ingane. Let him do his own thing. Ungahlezi uxabana nomuntu ngoba uthi inkosi yabelungu ngoba they said something wena awuthandi nje. Cha. Dedela uMehlemamba. UMEHLEMAMBA kwi-Select Africa TV. Mfowethu abalandeli bakho bakuthanda ngibuke emasise emcimbini omaskandi awukwazi ngisho ukunyakaza mfowethu ungenile ushuthwa nawe uyawuzizwa njani futhi? I feel happy nje ngoba likhona abalandeli bayakuthanda kakhulu futhi bangisizile bona bakuphushile baphushile bangwenza ukuthi ngena amagigs ngoba ama-organizer wakhona bazokwazi ukuthi if uMEHLEMAMBA uyafika ikhona abantu bazofika futhi. So ngiyakubongela abalandeli bami. Ngiyabathanda abalandeli. Ngiyathanda. Ngikubona ukhuluma nobhuti uTira lapha. Hayi nawubonile. Engicabanga ukuthi iyona into esisa umsindo kakhulu. And uzizwe kanjani and bona bakuthatha kanjani ngoba sengicabanga ukuthi bona bakweminye imikhakha yemculo. Cabanga ukuthi kanjani? Bona labantu they also want to kuba famous nje. Kodwa ungakhohle ukuthi ukuba famous umele usebenze kakhulu. Kumele ukusebenzele. You can't just become famous in one day. 3 years manje ngangisebenza kanzima futhi. 3 years ngangenza imaskandi. Ngangenza ama-event, wenza i-social talking, wenza like khoni like inle khoni place of safety yabona izingane azina abazali ngiyekhona ngesixoxa nezingane zakhona so you need to work hard to do what you want to do. Bhodwana. Mfowethu siyabonga ngicabanga ukuthi mfowethu kumele bekuqonde ukuthi abantu uyathandwa. Futhi akuwena kwesinye isikhathi othi wena uyinkosi uyinkosi yabelungu kodwa abalandeli abakuphe lokho ukuthi nawe uzokusho. So imisebenzi iyazibonakalela kuwena mfowethu. Abakuqonde laba hayi ukuthi usho kabi. Usho abalandeli ukuthi uMEHLEMAMBA ngidi uyinkosi yabelungu. Awu madoda unazi ibongo nginaso owakangidi ohlomuko obhabhela busani fona amazimlalazi kanxoxo la khala thengwa nembuzi. Awu madoda bathe kanjalo ngithi khuphuka nkosi yabelungu. Bafowethu Select Africa TV inoMEHLEMAMBA umfokangidi la siyajabula ukuthi sifikile la Hillcrest sizoyibona inkabi yami then sijabula kakhulu insizwa ithina 3 years ila kulomkhakha abantu abadala behlisa umoya bamnikeza ithuba asebenze naye azibonakalise. Siyathokoza bhuti siyajabula ukuthi kube ukuthi niyakhuluma
isizulu Yeah. and abantu uyabathanda Yeah. ngoba kunalento bhuti wami ukuthi sibukelane kude uthola Yeah. ukuthi ubona umuntu omnyama uthola ukuthi mhlawumbe uzokuhleba uyabo kuye kube kanjani kuwena uthola ukuthi mhlawumbe uyitshela ukuthi wena usazi isizulu Hey, ngoba khona abangakwazi yeah. It's happened a lot of times. Sitolo. yes Mina bangigqoka amakhavela. Bekhona umuntu wesifazane bawu2. Bese emuva kwami bathi ukho lo mfana omlungu ugqoka ikhavela. Hey, bahleka. But they don't look at you. Iyona inkinga leyo. Oh, yeah. So then you'll think how are they talking about me if wena usazi isizulu. Yes, You won't think ukuthi they are talking about you because yabona mina if I'm talking about someone I will look at them yabona. yeah So bona they don't look at you. Kodwa basixoxa indaba zakho nje. So mina yeah bakuhleka bathi so mina wangiphendula ukuthi sawubona sisicela ukukhuluma nami. Masufuna ukwazi ukuthi ngigqoyela nikhaveni buza mina ungambuza umngani wakho ngoba umngani wakho ngeke akwazi ukuphendula. Buza mina nje. And futhi ungasixoxa emuva kwami wozoxoxa nami. Yabona? yeah mfethu hayi ngizwa kahle uMEHLEMAMBA bafowethu ngithi ake sibonge kwi Select Africa TV sibonge bhuti wami ukuthi sifikile kwasemukela ngomoya omuhle mfowethu abehlisa umoya abantu siyanithanda kababukele emakhaya bonga abalandeli bakho bhuti wami Ngiyabonga abalandeli ngiyabongela nonke from the ones who have 1 follower to the ones who have 100 million followers. Anginendaba ukuthi nama followers amangaka kodwa wena uyakulanda mina and futhi I'm thanking you for that yabona. Asihloniphe umthetho kaMongameli. Hey, thank you very much.